yabo nje wemlaba angagcina sethotsharisheka. Yazi Angithi lezi musuba yiqini. Ngiba mfethu yini ube nje. Nginjani manje nje? Nekhandeli nje. Nginjani manje? Unje awusibone wena ukuthi unjani. Ibingeke musu kuyisaba mlaba ibuke. Insizwa lobubi bakho awangicharge swide ngibuye. Yazi inhliziyo ibhalwe ebusweni. Angagcine sethinteka kabuhlungwane okuyinto engingayifuni kuqhuma beetroot ngamakhala kuqhuma beetroot ngeindlebe. Ukuthi angizwani ke nokukhuluma mlaba mhlawumbe uyangibona. Ngiyakubona. Angizwani nokukhuluma. Ngiyakubona imoya yakhuphuka manje. Indoda yezenzo. Yayibona. Ngiyayibona lensizwa ukuthi iyangichukuluza. Kuyoze kugcine ke sekuqhuma ubhadlane sekunuka uthufu. Uyayibona leyo nto. Kanti yinto leyo engafuneki. Babukele emakhaya sizoxazululela inkinga yamkhatshwa uNqomalo obesibhalelile ekutheni simsize wabhalela iKhukhunati TV. Njengamanje na sizoba khona endaweni la sisiza khona melana nenkinga yakhe yemali. Igama lami uSiphamandla kaNqumalo. Abangani bami bangibiza ngoZwide. La sengidecide ukuthi ngibhalela abakwaKhukhunati TV ngenxa yesigameko esesenzekile empilweni yami. Kunensizwa yakangiba eyafika yathi nali ibhanoyi kufakwe imali kubuye izumbulu. Kodwa ke angitholanga ngisho isente emalini engayifakayo. So ke bese ngibizeke nansi insizwa yakamlaba wodumo ukuthi ayikisize ke ithole lo muntu lo ikhulume naye ukuthi akabuyise izimbali zami. So nginalo ke ithemba lokuthi hlezeke namhlanje ngingahamba la sengijabulile njengoba nibona nje nobuso bami budangele. Zwide Mkhatshwa. Yebo. Ndoda enkulu ngisitholile isicelo sakho la ongimeme ekutheni ufuna ngikusize ngenkinga okubhekene nayo. Awungithazela ungibe isithombe nje ukuthi yini le ubhekene nayo inkinga yakho. Angeke ngibonge mfethu ukuthi ningiphendule. Udaba lwamalulude kakhulu. Kunensizwa le yakangiba eyafika la kumina yangiculela kakhulu ngenye yamabhanoyi. Ukuthi isimsize kakhulu leli bhanoyi nami mhlambe angiphosa imali khona nami ngizohlafuna. Wathemba ukuthi hey bangangena kuleli bhanoyi lela hawu into zami zakhanya. Mfowethu ngathemba nami ukuthi hayi engathi kuzoshintsha ngoba phela njengoba ifika kumina nje isanda kuthenga nemoto. Ngabona ukuthi hayi ngeke kushuthi lento iyasebenza ngempela. Manje okungithusayo ke le ndoda le mase ngiyithemba nami ngingazi ukuthi ngangiyithembeni ngangiyazelaphi. Yayibona yonke leyo. So manje ivele isuka seyenza ngendlela esingavumelelanga ngayo. Mkhatshwa. Yayibona lo. Manje ngizokubeka nje kahle yafika kumina yase iba nento ukuthi khanali ibhanoyi kodwa asilihlanganisele. Masilihlanganisela leli bhanoyi leli ngizokhipha u10 akhipha u10 naye. Bese emva lokho kodwa ke ngoba uyena ke ofike nalo mina angilazi kahle. Ahlebe Mkhatshwa. Nitholana kephi khona la ngifuna uyithola khona le ndaba yena kuze sifikele la efuna sikhona. Insizwa nje besisebenza naye ebhilidini elilodwa. Yabo phela njengokuthi hlezi ke sibonana ekseni emini intambama njalo masiphambana la emaliftini. Ngayethemba le ndoda ukuthi cha nayi uzoyibona. Ishaya ngomunye umkhabo ongaka hayi nami ke ngase ngisithatha ke isinkwa sezingane ngase ngiphosa nami ngoba phela ngumuntu ofisa nami ukuphumelela. Awu cha insizwa yakangibaka impela hayi yafika ke ngosuku esithembisene ngalo yayithatha le mali awayihlanganisa impela wayibala naphambi kwami kwawukuthi impela siyaya laphana e320 ngeke ngize ngiligaguleke igama ngoba bayayiveza bona ukuthi cha bayikhokha imali kodwa manje ayifikile kodwa kumina masifika ke lapha nale mali le sizokhokha abese ke
engikinya ngokuthi ke ungiba lo ngoba yena vele sebeyamazi la. Yeah. Nanokuthi vele yena ujwayele ukuyenza lento. Le mali yonke asivele siyifake egameni lakhe. Okay. Mfisa ukwazi. Engabe wafaka malini? Wayethe asikhiphe o 2020 kwadla ukuthi cha ngangivalekile. Ngase ngithatha ke nami kwamanye ama savings ami u10 abangivumela ebank ukuthi ngiwuthathe ngase ngiwunika lensizwa le. Eshuthi usodla kahle ndoda. Impela ngizibona nje usihamba ngeLamborghini. Hayi impela ngangithembile nami ngoba cha iyayiveza nayo le ndoda ukuthi cha nayi ingenile futhi ngena ngazo lezi insuku lezi eyishilo. So ke manje mase sifakile ke laphana ngabe ke sekushaya usuku cha umfoka ngiba hayi usebika lokhu futhi akabalekile ukhona ebhilidini siyaphambana ke la sekukhona nongakhulumisani phela ngoba phela imali lesikhuluma ngayo kodwa kuwamfonela hayi uyawabamba ama calls uyangiphendula uyangitshela konke nje ukuthi cha wena linda uncane nawe manje ukulinda kwami ngeke ngathi nawe ngoba uyayibothi imali iyangena manje uyabona phela ngiyaya mina e320 bayangitshela labo uthi hayi wonke ama client akhokheliwe ngise ngithi mina cha ake ningibhekele ungibi ukuthi nimnikile yini bathi bona bakwazi ukusidisclosela indaba ze client labo yilapho nami ngibona khona ukuthi cha ngabheda la ngokuthi nginike ungiba kubo yena osifakelayo ngoba yangidoba impela le ndoda futhi nangempilo yakhe ngayibona ukuthi cha nami engathi kuzolunga. So masifaka ke le mali laphana egameni lakhe hayi ke kubo ukuthi ke yonke into ne date bayasitshela ukuthi cha ke isiyobuya ke siyisimukuthu esingaka ngosuku oluwukuthi hayi ke ngilindeke nami ngilindele kulelo themba lelo engivezelile naye ungiba wakhona ukuthi cha nalo usuku lwashaya ngayithola nalo olunye usuku lwashaya ngayithola mase ngithi ke ngiyabheka manje njengoba sesifake sobabili cha ungiba akasaqhamuka ayithemba libulala no ngihlanganeke naye la emapassage la sisebenzela khona hayi ungiba ulokethe nje cha linda wezwethu hayibo hayi ngilinde kanjalo kodwa ngiyezwa manje ukulinda kwami ukuthi engathi kukhulu kakhulu yini manje into uma umuntu eseqala ukucasuka ugcine secabanga nezinto ezirong akwehlebe yini lenzo ungiba umthembi kangaka cha wemfethu njengoba sisebenza ndawonye noma singewona ama colleagues kodwa ukuyibhilidi engikulona manje ngihlezi ngimbona siyabonana nje siphambana la cha kuze kube ukuthi gcina nami ngimvakashela lapha kwelakhi office naye angivakashele kuleli kwelami sigcine sesidevelopa leyo friendship leyo kodwa bengingazi ukuthi kanti umuntu akathenjwa esemhlabeni la ufuna wenze show uthi into zakho uyacalculate ibalo ukuthi into zakho uyibona ukuthi zizeqonda kodwa nginalo ithemba lokuthi yabo kusho njengoba ifake lapha mhlawumbe uzokubuyisela futhi ishapha ucabanga kanjani ngisengagcina sengiya khona kulabantu ngiyobuza ukuthi hayi bo kanti kwenzakalani njengoba phela mina ngingayitholile imali yami bathi bona cha imali alikho iclient elingakhokheliwe imali le mali le tuyizala emva kwesikhathi esinganani mangingakutshela isimanga nje kwakuthiwa amasonto awu6 yabo after 6 weeks hayi siyabuya isimukuthu senu into ngisho nebhenki elingayenzi hayi ngiyabona ukuthi kuzoba mnandi ayikho inamba engingasayibambi wemlaba ngiyitshela ukuthi mhlambe uye angisafuni nokuthi athi ngakufonela wangayibamba wena ifoni shosho inamba yakhe okuyifaka nginayo inamba yakhe uthi ngibo lapha efonini uthi shosho unayo nginayo inamba yakhe uyabona nje uma ubuka kahle la uzobona ukuthi
ngosuku ngiyamfonela noma eka u10 uyayibona lo ngiyamfonela ngempela nami ngigcine phela ngingasafuni kuba umuntu omcasulayo kodwa ngiyabona kona ukuthi engazi ukuthi khona ukuthi umuntu wenzeka isilima ngiyamfonela ngempela yabo wamfonela phinde wamfonela no yathini selungisa ngiyakubona ukhushukele umoya manje ya impela cha wena mfoka Mlaba ukuthi angifisi kuze kwenzeke izinto ezimbi sabantu yabo lonto sonke siyazama kodwa manje ekuzameni kwethu angingabikho omunye owenza omunye isilimo yayibona lo yayibona nje ngoba koze kugcine sekwenzeka izinto ukuthi angizwani ke nokukhuluma Mlaba mhlawumbe uyangibona ngiyakubona angizwani nokukhuluma ngiyakubona uyakhuphuka manje indoda yezenzo yayibona ngiyayibona lensizwa ukuthi iyangichukuluza koze kugcine ke sekuqhuma ubhadlane sekunuka uthuvi uyayibona le nto kanti into leyo engafuneki usho le ukuthi ukhuphuka ngempela umoya manje uthi uma uhlele ekhaya uthi yabona manje uyakhuphuka umoya wami hayi yayifuna le mali hayi yabona ukulala nje ubuthongo angisakwazi uyayibona lonto manje ngiyinsizwa phela nami manje sengiyayibona le ukuthi hayi engazi ukuthi i-challenge and nami ngizothi mangivuka ngolunye ilunga ngithi hayi challenge accepted awukazi ucabanga amakholwa nje mhlawumbe ezokuthandazela ukuze le mali yakhe ibuye hayi yabona ukhuluma ngento endala ukhuluma ngento engeke yasiza right now yabo ngoba ithuba lokugcina lo lele ngimnikeza lona ukuthi alungise izinto kunjalo kumele kuthini ilungise ngoba wena mfoka Mlaba ukulunga komuntu ungabo kusebenzisa kabi yebo lonto ngoba sizalwa nezinsizwa nathi uyayibona lonto ngiyothi mase ngishaya impempe nami bese kuba kubi uyayibona kunezimpi ezaqaleka ngento encane namhlanje akusabhekwana akusekunjani ngenxa yabantu abanje kodwa ke nginalo ithemba lokuthi nisazobhekana hayi akufanele kugcine umuntu eseneyindawo angayihambi ngoba niyafonelana uyazama futhi umfonele yathi ingqaki yakhe yini manje into engiyibonayo kushuthi khona mhlawumbe lesapintsheke khona cha nakho lokhu kuthula kwethu wena Mlaba kuyabenza abanye abakubuke njengesilimo mina ngiconvinced ukuthi le ndoda le ibona ngiyisilimo yebo lonto ngiyayibona kufana nomuntu avele efike ezoshela unkosikazi wakho emtshela kodwa ukuthi cha nginendoda mina abese vele eqhubeka emshela loyo muntu hayi ukuthi uyamfuna usedelele wena ngidelelekile ke la ngiyakuthola ngidelelekile kodwa ngiyindoda enomoya ophansi ngiyabona kodwa lensizwa le isingibeke esimeni engingafisi ukuya kusona ngoba aspendiwe njengoba sinje ngiyabona indlela ekhuphuka ngayo uyabona ke manje futhi nezinto esesidlule kuzona azibhaliwe ebusweni bethu nolaka selukhona izogcina isimangala le ndoda uthi awukanti uhamba kahle lo muntu unje uyayibona lonto kwi-side lami hayi wemlaba ehlisa umoya ungabukhali ndoda ngiyakubona mase ufuna ukwehlisa inyembezi uthi yebo la ukuthi ehlizweni le ndoda iyangithinta ilimele laba iyangithinta lento lensizwa ayenza izinto kahle kumele yenze ngoba hayi angingakhulumi kakhulu webaba yabo ukungiprovoke nokungichukuluza kwayo it's an understatement right now le ndoda ingedelele kakhulu yabo manje ngalendlela yokuthi ke sengiyadecide ke manje nami ukuthi ke uma la kungalungi cha ngizoyithinta ngezami izandla ngizoyithinta bese ithinteka kabuhlungwana kanti izele inezingane yabo la angicabangeli nje umndeni wami osuhlukumezekile kodwa ngicabangela nomndeni wayo ngoba silapha kulamabhilidi ethu
wonke umuntu uzofuna isinkwa sey'ngane. Kodwa yena sengibonile ukuthi indlela yakhe yokwenza isinkwa sakhe ukuthi agebenga abanye abantu. Usefike egcineni. Ngiyakubona ukuthi ngempela usukhushukelo umoya manje. Uyabona nje wemlaba angagcina esethotsharisheka. Angagcina esethinteka kabuhlungwane seqhuma no beetroot ke manje uyayibona leyo nto. Ngiyabona lokho. Okuyinto engingayifuni kuqhuma beetroot ngamakhala kuqhuma ama beetroot ngeindlebe. Ya ngiyayithola ngiyakuzwa ngiyabona. Ngelinye ilanga ngacishe ngamqhweba khona lapha eBhilidini. Wambona ethi shwe. Hayi wangena nje eofisini lakhe ngamlandela. Kwathi umbambe ngifika lapha na uyedwa. Kwathi umbambe wabona ukuthi hayi no. Ngathi cha angayenzi into nami ezongenza ngoba phela egcineni kona izenzo ezimbi azinawo umphumelo omuhle. Ya kunjani. Kodwa nami ngiexpect ukuthi mase ngikwenzile ngikwenzayo kukhona nami wami umvuzo okhona. Uyabona lo nto. Ngiyayibona. Okwamanje ngisafisa le ndoda le ingilamlele ekutheni ngize ngingafinyeleli kulezo zinqumo lezo. Laba ilungise lento, ilungise ngoba kuzoculwa amagugu. Oh, amagugu alomhlaba. Yeah. Bathi ayosala emathuneni. Yeah. Awasemathuneni ayosala kulomhlaba. Yeah. Mkhatshwa, sweet. Yebo baba. Ngiyifonela le ndoda. Ekutheni bangilethele yona manje. Hawu ikhona. Ikhona. Awuthi ngiyifonela. Madoda, ngicela ngilethele le ndoda la ize ngalanga kuthina. Mkhatshwa zwidi kalanga. Yebo. Ama rules la ala ekhaya athi ngeke uphakamelwe imoya mhlambe etheni ube khona okwenza wrong. Ngicela wehla. Hayi. Wemlaba ngizokuhlonipha mfowethu ngeke ngiyenze into ezokuphoxa. Ndoda yamadoda. Ngiyaphila. Hawu ngiyajabula ukuthene sizwafika ndoda enkulu. Hey, ehlezi ikhona la. Hey ndoda enkulu. Umkhatshwa lo uyakhala uthi khona into enini ayihlanganisa nayo. Lolu daba lolu lumayelana nemali. Yeah. Le mali le ukuthi wanika wena ekutheni nifake kulamabhanoyi lawa akhona wathi wena izozala. Awungichazele kwenzakaleni niyazana namkhaya? Ake ngiqale la webhodi. Uyazi ngixakekile ukufika kwami la ngoba khona la ningiphazamimise khona. Ngimele ngabe ngibheke eBhalitho njengamanje khona omunye umsebenzi kumele ngiyowenza. Yeah. Bathiwa kunabantu abangifunayo. Konje ngobani na bhodi ke ngiqale kunina bese ngidlulela kuyo ubhodi lo. Okay. Kodwa uzwile umbuzo. Okay. Uyima uzwile kodwa umbuzo. Angazi noma sikhuluma sonke noma uwebhodi ongibuzayo. Okay. Mina ngibuza wena. Manje yena usebuza wena. Thina umfowami laba asingayidonsisi. Yeah. Asingayidonsisi. Umbuzo akumele ngabe uyawuphendula. Kodwa manje uzobuza wakhe yena umbuzo. Ndoda awuhlala udabeni. Asibona izingane njengoba lo mbuzo engikubuze wona. Uyayazi le ndoda mayelana? Angiyazi ba. Ngiqala ngisho ukuyibona nje nawe ngiqala ngisho ukubona ngobula. Yazi ngizwa kuthiwa ngiyafuna anginazi bafowethu. Umkhatshwa lo. Le ndoda mina. Ngiyaqakeka mawusuthi futhi awumazi umkhatshwa. Awumazi kanjani umkhatshwa nangithi akwazi. Yeah. Lensizwa le ngiqala ngisho ukuyibona, ngiqala nawe nokuzwa ngawo ukuthi ubani. Awu. Uyangizwa? Angimazi kwakumazi lo muntu. Mkhatshwa. Hayi, cha wena wemlaba. Yeah. Ngibona ukuthi mina kushuthi ke lensizwa ke isisikhombisile ukuthi ifuna lo mfula lo ugudle ngayiphi indlela. Hayi ngiyibona ngathi mina ke sifinyelele esiphethweni ke makunje. Ndoda. Ngoba phela kushuthi akuliwe. Ndoda size la sizolungisa. Ngeke umkhatshwa abhalele thina etheni simsisi. Kepha wena ekugcineni uthi futhi awumazi futhi umkhatshwa.
ithi ake usho nje awuchaze Mlaba ithe mayichazela ithe sazana kephi nayo ithe weMlaba ungaze nje uloke uyidotisa mfowethu yabo lo mfowethu lo akaze aye esibhedlela kulesi ithuba asikho isibhedlela aye kusona esingathi sekukhona inkinga ngememory yakhe yabo ke manje udlala ukusa yabo ke manje udlala ukusa usaqhuba yona lento ayenzayo shuthi ke iyona impilo yakhe ke le yabo njengoba ethi simphazamise eya somewhere shuthi lapho ubeyoqola khona abantu baba uMlaba yando angichazele angisilona iqola mina nginento zami engizamela ngazo ekuyimanje engakuthatha ngoba ngithi ngiyebhalitsho kunomsebenzi engizowenza ubiza ngani lokho ukuthi ngikunikeze imali bese uzongiphika wena la mana ke Mlaba ithi le ndoda yanginika imali mayinginika le mali yanginika esandleni noma iyayitransfer noma kwenzakalani ukuze siyibone lento yale ndoda ukuthi iqiniso yini noma mhlambe iyona ezoqola mina cha awe ngichazele nje ngoba mhlambe ngibona kuthini mhlambe sadidekile yebo baba lana uzwide ukhuluma ngemali nina nani planeteni nihlane sinodlala isitokfela lesi kuthiwa ufaka khona imali izale enye imali futhi naxoxa nina ngo20,000 wayesethi uzwide no yathini 20,000 imkhulu kakhulu uzofaka 10 na ufaka 10 le mali le iyazala mawufake u10 uzala u20,000 ngithola manje nangifisa ukwazi ukuthi mhlambe umqondo yakho ngabe ayibuyi lokho ayachaza ngakho uzwide lo 10,000 20,000 akhuluma ngawo mfowethu ayi ngangikhuluma amampunge ukuthi cha angimgundi intshebe ngempama manje kanti wena uyiqili kanti uphika noma into siyishiwo yonke into sengiyishilo into engifuna ukuyizwa ke Mlaba ithi lensizwa iyanginikeza imali yes mhlambe elinye iqola njalo la eThekwini maningi amaqola la eThekwini Mlaba ukugade lokho kodwa khathi uthatha imali yami ubungazi uyabona amaqola kanje wewe Mlaba ngikwazi kakhulu uzothi mene number yakho engayithola phela inamba yami igcwele lonke iThekwini yazi thina athi sinayo usitshengise yonke into uthi bekufonela wena ungayibambi indingo zakho nami Mlaba ngathatha inamba yakho la ngithatha khona ngilokho ngikufonela ngifuna ukukuqola yazi angithi lezi musuba yiqili lezi keme mina ngisola wena uthi wena iqili weMlaba angisilona iqili mina nginezinto zami mina leli iqola lela ngilazi Mlaba angilazi leli uzwide usitshengisile inamba yakho njengoba ngisho nje Mlaba ngithi ungayithola noma ikephi na ungaya la mina ngisola uthi wena iqola ungaya la eworkshop musuba yiqola weMlaba uyiqola la eThekwini awu hayi usidoli mana ke Mlaba uzolungisa inkinga noma kuzoliwa makumele kuliwe phela amadoda ungacaca khona manje singayenza manje lento ibelula nami Mlaba nginsizwa nami mayiseveza umnsizwa bakhe nami kumele ngiveze obami into engiqakayo umkhatshwa uthe uyakwazi wena uthi umkhatshwa awumazi angimazi ngenze njani ngoba angimazi mfowethu ngiyangilibazisa ngiyaphuthuma imisebenzi yami imile uzongibizela iqola le khona ukuqola abantu laba siyabasiza labantu laba abaphunyuka kulokuqola abantu nithatha ndoda ngiba mfethu uyinube nje nginjani manginje nekhandeli nje nginjani manginje unje awuzibona wena ukuthi unjani wensizwa wengiba abantu wena awubazi usho ngekhandeli nje yabona wena Mlaba mfowethu lensizwa le ikhombisa ukuthi lento kade yayiqala yehla lento ayenzayo ngiba hayi mina yazini wengiba mfethu bengikwethemba sihlale nalomuntu uzaphuza itiye angiliphuza itiye mina mfowethu hawu nanko angiliphuza itiye enhlobo uzothi umama uzongitshela ukuthi umama lentshebe uyayizwa le ndoda iyangedelela ungilethele le ndoda uthi izongedelela le ndoda le ibhalele uthi isisize ngoba iyakwazi yosila ngifuna ekutheni ibe khona isolution eba khona ifuna imali yayo imali ayinika wena uthi awuyazi indoda mana ke Mlaba ke silungiselana ke ngehlisa umoya ke ngamasibomu ngoba uma ngukhuphula uzokwehla wale yandoda ya ngiyakuzwa
eke ngizwe la lensizwa le ngoba ithi yangazi yeah ithi ingaze laphi la hlangana ne320 sahlangana ne320 yeah yathatha imali yanginika esandleni ithi nazana noma yayithatha yayifaka esikhwameni sami noma yayithatha yayitransfer yenza kanjani Mkhatshwa awuchaze wena ophethe udaba hey cha sengingachaza nje wemlaba ngichaza inhlinini kodwa le ndoda iyayazi yonke istory ukuthi iyafika ehhovisi lami yazongitshela kodwa ke ngiyayithanda ngoba iyazi ukuthi ngihlala noDlamini yaluza udaba yizwa lo and njengoba ngihlala noDlamini nje kuzofanele le ndoda le ifundiswe hayi Mkhatshwa abantu Mkhatshwa abayona insango ningalo Mkhatshwa ayesilungise lamlaba asilungise siqondise kahle lenkulumo yalensizwa yeah ayuphendula umbuzo engibuze yona yeah awibuze futhi owesibili mhlawumbe izophendula imali wanginike esandleni noma wayitransfer noma wayifaka esikhwameni sami yazi yazi soyibuzayo yazi kufika uthatha imali yami bese uzobuza ukuthi ngawayithatha kanjani madoda hayi kulwa hayi kulwa ngime lapho nje akuliwa la ngokunika ishaya sizoxazulula la isanubulwa yabona ke ufike egcineni hayi bafowethu ufika kwenye insizwa namhlanje yabona njengoba sila ukuthi ufike kwenye insizwa hayi enganuka khona hayi ungayenzi lo into awungayenzi lo into ngingacacisa khona yehlisana umoya siqhubekele sami le ndoda le izongibona mina manje mayiqhubeka ngale ndlela eqhubeka izongibona ukuthi ubani mina sukhombisile wengibe ukuthi awubazi abantu futhi awubahloniphi kodwa impilo baba isazokufundisa futhi mina ke nje ngiyimina ke ngisazokufundisa abantu ngeke ukubona lokho mfana kithi ngisazokufundisa wena mlaba lensizwa ikubize ukuthi wozokhuluma nami yeah nizongiqola nayo lensizwa yebo isibize ithi sizoyisiza nizoyisiza nizongiqola no asizoyiqola iyona nenkinga ekutheni siqazulela ngoba wena wathatha imali yayo ngibuzile yahluleka ukuphendula lensizwa ukuthi imali yanginika lethi yangazi yayinginika kephi sasikephi kanjani mina sisiqinisile ngeke ngize ngiyiphendule leyo nonsense inonsense phela leyo sasikhulume kangaka nale ndoda le ngayinika imali yahamba sahamba cha kwakona nje ukuthi athi akangazi lalela wemlaba buka la ufonela ba manje sifonela insizwa abangani bayo ngithi ithe iphila noDlamini yona ngifuna ubona iphila noDlamini ngifuna ubona ukusa kwakhe yini hayibo hayi ayibona angiyazi lena ayiveli ayibo ukuthi yona le number le bekade ngikutshengisa yona iyona impela sikhuluma iyona impela ake ngene ku WhatsApp uyabona ke ku WhatsApp yeah iyona impela iyona impela ngiyabona hey iWhatsApp nami yona le number nawe impela yona le number yayo yona le kodwa usungaziphika ngaka mfethu nibe nibona ukuthi sifuna uqazulela inkinga womlaba le ndoda le uthe ubani le ndoda le Umkhatshwa uZwidi uZwidi yeah le ndoda le uyayibona uyibuke yona uyibuke ibheke ibuke ibingeke musu kuyisaba mlaba ibuke iscam lesi angikuthembe mina ngumuntu ohambe enza ama renovation lonke lemizi yala ko Durban North komhlanga inamba zami ngiyayibeka le ndoda le inamba yami ngicabanga ukuthi uyayithatha khona angiyazi le ndoda imani angifuni ukulwa ubi kanje yikumubi kanje insizwa ubi bakho awungithathe Zwide ngibuye yazi inhliziyo ibhalwe ebusweni ngithathe Zwide sikhulume kahle awukuthathe sikhulume naye ndoda yamadoda uqeda ngalensizwa le awehlebe sobabili ngempela Umkhatshwa awumazi awugunyuluke nje wena yourself ukuthi lensizwe isinginyusela ushukela angazi mlaba ngakuchazelanga uyayazi kodwa asikhulume njengamadoda sobabili sikhulume iqiniso lemfihlo ke manje ngoba phela uyithathile imali
noma uyithathanga. Mana-ke Mlaba ake silungise lento ukuze ilunge. Yakho. Mlaba ngithe ngifika la. Lensizwe uyibonile bifutheka. Hayi indlela yafutheka yankulu kunalokho eyikhona. Futhi ibisikhali iyifuna le mali ya. Isuke yang-approacha ngenye indlela yokuthi nami kumele nginyuke lo shukela. Ahlebe sobabili. Ahleba yikho inkinga singahleba ngiyinsizwa na. Wayithatha le mali yale ndoda. Khulumi ahlebe sobabili. Wamhlamba ubuyisaba wena nginako ukuthi mhlawumbe ubonisa ikhuphule ushukela mhlambi. Wasuyabona ya angivele ngiphike yonke into. Lensizwa ngiyayazi lensizwa. Hawu. Ngiyayazi lensizwa. Usothondoze ngimazi kakhulu sazana lapha eBhilisi. Abantu. Abantu. No, insizwa enye phela insizwa mayiqhamuke ngenye indlela. Nawe akumele nami uvela uqhamuka usuqhamuka nawe usuzobamba yabo. Kumele nawe baqedile abantu beThekwini lutho insizwanya ngisebenza ngendlela ekahle ngibona indlela okufika ngayo nawe nje ngangiqola no ngengiqole sisazokuthi ukuculela kahle uzwe nawe ukuthi khona lensizwa le yakaSothondoze awunabe nje ngizwe ngayibekela ibhizinisi engiyayi ngibuye ngibe kulona elibuye lingenzela imali ngiyakuthola ngoba ngumashonisa uyabona kuningi ngithola so ngase ngiyibona lensizwa ngase ngithi insizwa enye ngiyakubona ukuthi hayi udonsa kanzima ngiyakuthola awusondele ngala siyongena ngale hayi kusho ukuthi sangena nalensizwa ngoba ngangithi ngifuna singene ngo2020 njengoba ichaza hayi kusho ukuthi yasikhala kakhulu yakhala yathi iphakethe limile yagciniwe lengala yasithatha leli lingala elilunge kahle hayi yafika sahlanganisa mfowethu yafika imali kumina yo lo ngizweke namhlanje ithema ifika le mali kwavele kwafanele iveni lomsebenzi wabasekhingeni kamyami wabasekhingeni ngiyabona indlela ophike ngayo mangifika lapha yana kaToyota bathi bafuna 44,000 kathi nayi imali kaSothondoze ngala ngathi ngiyabuka ngiyahlanganisa izinto ayimile kahle ngase ngithi minayi lensizwa ngizobuye ngiyibone ngidonse lapha ngilungise lapha uze kuqhubeke la athini pho amaplan akho manje ngoba phela lensizwa iyayifuna le mali yayo no lensizwa ngike ngahlala nayo phansi njengamadoda sathi ukuxoxa kusho ukuthi ngathi mangixoxa nayo yayihamba nomama wakwayo Futhi umama wakwayo unola kodwa la usigebengu wena awuyaphika bo lutho Mlaba lutha anginjalo Mlaba kodwa ke lensizwa ngiyafisa uyibize kodwa mawusubusa uyibuyisa usuyiletha ngicela ukuthi uyicele yehlisa umoya silungise kahle lento njengabantu njengamadoda uqinisile yona imali yayo izoqhamuka ngoba khona ezinye indawo engisalinde kuzona uqhamuke bese ngiyakuthemba ngoba hey suqala washikelisa bo yo asuke wala nathi phela mawuyindoda akumele uvele awengilandi le ndoda lesesikhulumile nani yazi thini ithi bisaba ekutheni manje ibona ukuthi ukhushukele ukhushule emoya yasiyasaba ekutheni iqoqele ukuthi nokwenzakalani yafelwa nayo imoto yayo yabo yasimali ifaka lapha ya kodwa mina nayo ishilo yathi yonke into zakhe ziright ehlisa umoya ithola imali zakho yonke into ihamba kahle cha mina weMlaba sengithemba wena themba mina sengithemba wena ngoba le ndoda ayibukhombisanga ubuntu ngendlela eyenze ngayo yabo yes so angibonge nje ukuthi nisukumele phezulu indaba yami naso le ndoda letha ayiyona isigebengu ngiyibiza lana nje nami ngoba ngiyazi ukuthi le ndoda vele besiphilisene kahle nayo ngiyabona ukuthi cha kukhona la ekungahambi khona kahle kodwa ayifuni ukukuveza lokho ibinenkinga ibinenkinga manje mayisiphindi yenza nje
isinginikeze esinye isithombe ukuthi oh ayishuthi shuthi bengiyi-target yakhe. Hayi lule khuleka mkhaya. Kuwukuthi nje iyachaza no imoto nalokhu uyagcina secrosse yabona manje nawe futhi uphakamele umoya. Ngoba imani yangiphika nje iyakwazi ekhaya ngiyakwazi kwayo. Nawe bosuphakama. Imoya yakho kufanele phela wemlaba imali lesikhuluma. Hayi ngibonile ngwabona ufuna uyicaphuna phela maye ufuna ibamba. Ya kunjalo noJesu wahamba kanjalo. Yadayisa. Lalela ke yasifuna nami ungifake entweni ebafu ithi nami angizi khona imali. Yasokukhuphula lapha e320. Ngiyakuthembisa sizoba mnandi. Baleka. Tiyadela ublood imali yakhe yeza wena ungaluza abantu. Ukuthi lensizwa le ngizoyamukela imali yami kodwa angisafune lutho ezongihlanganisa naye. Hayi ndoda ungayisho lo ngathi nami ngifuna ukuyakhona. Cha inobuso obili kanti unjani? Sizodla kamnandi engathi ngiyomsizo wena nami ngizongithola lensizwa. Manje masubaleka nawe ucabanga kanjani? Asiyakhona ndoda. Hayi asiyakhona. Ngize ngikuvimbe nawe mkhatsha. Soba mnandi mkhatsha. Mina ngikhipheni. Kodwa engikutshela kona uyovela nawe kumabona kuthi usucela usizo usuyijaha le nto. Lalela mina ngithi ngibamba wena mina ngofuna uyifaka amaqhubu pha ngifaka wantu ngithi kheki. Neze ke ngithanda nokuxolisa indlela imoya ephakame ngayo. Kodwa ngenxa yokuthi lensizwa leyo igcina isifinyelelile kwi-decision yokuthi izoyibuyisa imali yami, hayi ngiyathokoza kakhulu. Nokudangala kwami sekuphelile manje. Ngicathi nabakwaKhukhuna TV bazoyilandelela njengoba bekwazi kuyilanda ukuthi ngempela le ndoda ekugcineni iyayiletha le mali. Igama lami ngosibonelo ngwakangiba. Noma lezi insizwa zingizumile nje kulento yabo engayazi ukuthi ngayibiza kuthiwa yini igama layo noma bengangichazelanga. No le yansizwa yakazwide sibe nokuphazamisana kodwa ke siyazana nale yansizwa. Ngizoyikhokhela imali yayo. Izoyithola nje ngendlela yayo. Nani sondelani la ibhizinisini sizokhanda imali. Kwaba khona ukuphazamiseka nje nami noZwide. Kodwa Zwide mfoka baba uzoyithola izizumbulu zakho. Uzidawo uyithola khona uyobusuhleka wena. Abukele emakhaya sidina sixazululeke inkinga ebiphathi kaNgiba noZwide malana le mali yakho. I-solution siyitholile kuukuthi ke uzoyithola uZwide imali yakhe. Malifuna usizo la kuthina nifuna usibhalela nathi imniningwane la ngenzansi Khukhuna TV imina umlaba wodumo.